Sure. Sure. Ngiyay'susa. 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 Ngena phakathi ngendlovu yangena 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 Ngiyay'susa. Efa usalanga kusule mafinyila ngempama siyaphusha singena phakathi fana ngendlovu yangena wasabe intwana ngeke basebenze next shaya movie life bongela ukuphatheka ke intwana sifaya nako washathwa ufalo demi mfana mina ngivula laba fale khona esami siyakhena ukaphisa fana uyasimaka phethe ukepsa mane kuthi mfana simhlophe demi mfana ubaba uzosicolela ngoba beshayiwa indlala baba ngihlulekile nkosi kusibamba cause when I'm looking left and right baba 609 but angisho ukuthi ngisawabisa amagama amathathu ngoba nakho nkusafaka wena nendodana but engikuthandayo ukuthi angisange ngaliqithi gazi demi imshana ngifuna ukuthi ufunde isifundo sami cause bengithi ngicela indlala mfana yejardini kwase ubeka isinko fana yitafuleni if intwana noma bekuntswambu bengisamanga yonke indlela mfana ukuthi kwenzeke Ngiyay'susa. Ngiyay'susa usala singena phakathi ngendlovu yangena Ngiyay'susa. Sure. Singene njaya ngafi. Sure. Ngiyay'susa. Ngena phakathi ngendlovu yangena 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 Ngiyay'susa. Ntwana siphume kanje fana ngazishuwe nqanda yonke ikhava tsothi singene endleleni ngithatha ukubheka vele mfana sebenzile nawe ntwana ukwazi ukuthi uhlanganisa them wena ungasingihlahlela amehlo ngiphula isikopho masabe yami mfana sobangena jampidi sometimes you know to job like this bolahle nembesa plus it's end of sobangena kamamrubi plus wakena vele thina mfana amabhisina shosholo safana sifike la sifuna khona babaphuma mfana sobalinda ngaphandle eyami ibhekalo yamntwana mfana ukuthi wenzani uhlalisa reverse mfana njengelishabula mfana njengelishampula Ngiyay'susa sala ngena phakathi ngendlovu yangena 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 Ngiyay'susa sala sure. Ngena phakathi ngendlovu yangena Ngiyay'susa. Ngena phakathi ngendlovu yangena Ngiyay'susa.